abantu emveni kokuhanjelwa yelinye lamalunga ami njengomongameli wamabhinca uqiniseko uMfokamvelase uhambe kabuhlungu kakhulu. Becela sibe nomzuzu owodwa sigobisa amakhanda sonke uthole isigqoko asethulo sisuke sonke nabatwana umvende sasamile nesulu umlilo safinyawa nesulu. Ngiyacela ngandla kwethu siyahanjelwe emabhinceni mana ngithi sicela inhlonipho sihanjelwe uqiniseko uMfokamvelase obeyingxenye yokukhula kwamabhinca. Sithe ubabamkhulu balelizwe izono zakhe abangayibuki babuka ubumnene bakhe nokuzabalaza kwakhe. Alikho isisokolelo lasicu kwaZulu uhambe kahle uMfokamvelase asigobisa amakhanda sonke. Velase. Kuna